Ngesi shepherd bafethu ezinani nisabona lethe futhi amanye amajita la. Ngizobuza the same question. Feri ngihamba nabo bani first bazazisa ukuthi abobani amagama. Nami Kamkhelo abantu angeze bangazi ngomZulu. Kamkhelo bamazi ngomZulu. Mina. Shoni wengapi? Mina uthathe bangathi ngongongo. Oh, okay. Uthathe bafethu. Yeah. Okay, bafethu, like I'm here like to ask you a few questions name. Awekho nzima, awekho simple like in the middle yangizona. Yangizona ngithi. Ngabi yomZulu. Shoni wengapi? Okay. I-question yokuqala ithi you ready? Super ready. Mnandi, okay. Umnandi ubade. Question yokuqala ithi ngicela ukuthi ungayi-answera ne? Ungayi-answera ne? Yeah. Like kunje bathini uyitolikele. Yeah. Uyichange but uyisho nge-English angizona. uMandela i-president yesingakhe yase South Africa. Mandela yathi second. Yo, you know where the danger is. You know where the danger is. Ungayiphenduli answer. Le mbuzo lo yisho nge-English. uMandela i-president yesingakhe yase South Africa. Mandela wathi yabona mngithi. Mandela wathi second. Ayidlule mkhosi. Ayindlula. Iyandlula ke. Shoni wengama. Shwele. Sesila kuwe ke mfowethu. Mandela. Okay. Ithi ke ngiphinde i-question. Let me just repeat the question. uMandela i-president yesingakhe yase South Africa. What is this? Yeah? Wesilungu. Sikhuwa. Yo. Azama yazi kumnandi uzama, asizame. Athingizama manje. Ayizama boys. Yo, mangesilungu. Afethu. What is Mandela? Zame kokugcina boys. Mandela who was the first president in this country. Okay, I feel machita zamile. Mangabe question anitholi. Pass, ayikhe. Pass ngiyamlalela mina ne. Pass yandlula. Question number 2 ithi cishe ifana ne mara manje sesenza manje imoto ke manje. Ithi i-taxi singakhe lendlulayo. Ungayi-answeri, interpret in English. How many taxis have passed? Hey, wayisho kamnandi, hey. Okay, wena? Same thing. Oh, now the same thing. Awuyisho. How many taxis found? The fellow, please. Get right here. Get right here. Yeah, hiyo mara. Mara. Oh, okay. Nayo yokugcina. Yokugcina ithi. Already. Sure. Already. Hayi wena ngiyakubona ukuthi ready. Okay. Singena indabeni. Yokugcina ithi. Nge-English, ane? Yini inkomo English ngesizulu? Inkomo English ngesizulu. Yeah. Inkomo English ngesizulu. Inkunzi. Inkunzi. Okay, ubani? Ikhawu. It's a cow. Inkomo ye-English ngesizulu athi inkunzi athi it's a cow. Iziphi kahle kahle? Ayi inkomo English ngesizulu. Inkomo English. Ayikho inkomo English. Even the band, even yo.
Okay, isho le khona lo ishilo ngathi manje right. Mara isho le right wena for wena ya. Inkunzi for me. Inkunzi. Inkomo ye-English ngesizulu inkunzi bafowethu. Inkomo English nesiZulu inkomo. Inkomo ye-English ngesizulu inkomo. Why back? Uyishayile. Inkunzi. Angazi commentani ngaphandle in comment ukuthi yini. File bafethu ushaya radio Instagram abe ne Instagram, ushaya radio Facebook abe ne Facebook, Twitter ngabe nikhona ku-Twitter ngabobani. Hey, mina ngiyikhwayi. Awukho total. Kuzama social media izinto zami. Ku Facebook awukho. Okay, file. Mina ngikho total bathi. Awukho total, WhatsApp, Messenger yonke lento moya. Okay. Bafethu donsa abanye futhi. Donsa abanye I think abayithu. Siqhubeka ngale video. Watch until the end. Danko. Ex-Shop kuze bafowethu it's your boy Ngesi the King. I'm still here in Full Park. So right now ngihamba nabobani? Unenkabini. Nonkabinde. Nhlanhla Dlamini. Ngihamba noNhlanhla Dlamini. Okay, feel bafowethu like today I'm here like sizonibuza a couple of questions yabo. Akekho nzima yangithola ngabo but a grand nyana ne. Sizonibuza 2-3 nje ama couples that's only. Yeah, ne. So send ready. Sure. Ready Philly? I'm ready. Alright, ake singene endabeni ke bafowethu. Question yokuqala ithi ngicela ukuthi u-interprete in English, ane? Yeah. The question le. Uyisho nge-English, my answer. I-taxi singakhi le ndlulayo? It's the fourth one. Yeah, but ungayi-answer the question. The question le ngisho yisho nge-English. Yisho nge-English wena. Oh, which? Yeah. Oh, what like, is the Texas? I-taxi singakhi le ndlulayo? How many taxis going by today? Okay, uthi sizwe ngapha. Afika ngicave mkhozezi. Awucavi poison. Yeah. Okay. Should uthe yini? How many taxis going by today? All right. Okay. Question number 2. Ready very. Super. Nah, question number 2. Question number 2 ithi. Nale we show the same thing ane, but ehlukile. uMandela ipresident esingakhi yase South Africa? I think it's 2. Unga answeri. Le question le yisho nge-English. Interpret it nge-English. Yeah. Ngicela ungirepeathele Phil. uMandela ipresident esingakhi yase South Africa? Mandela is which I feel mkhwezi angihluda. Uyahlanya nekhanda lakho. Give me the phone, of police. Get right here. Get right here. Hayi zami. Kumnandi ukuzama azi poison. Kumnandi ukuzama. I shot Mandela no. Okay, sisize ngapha. Mandela is which number of president in South Africa? Okay, all right. Ake sibheke yokugcina ke. Mangabe yokugcina le yabo. Okay, yokugcina ethi yini inkomo ye-English ngesizulu? Yini inkomo ye-English? Please repeat. Yini inkomo ye-English ngesizulu? What is a cow of English in Zulu? Yeah. Shoot manje wena uyaphendula ke answer ke la. Yini inkomo ye-English ngesizulu? It's a cattle. It's a cattle. Okay. It's a cattle. It's a Angihamba naye neyo. Nafeyila ke. It's a cow. Now uyakopa nawo phela umacala. It's a cow. Okay, feel. Bafethu ngicela ukuthi like nisharane, cela ukuthi poison usharane Instagram, ngabone Facebook, ngabone Twitter, ngabone Twitter uthi uzibiza bani. Oh, it's your boy Nkabinde. It's Neo 35 point. Yeah, it's Neo Nkabinde point 35. Go lapho. Instagram bafethu. Angina Facebook mkhozi angina Instagram ngitholakala ku WhatsApp. Twale WhatsApp. So manje ufuna ukushare amanamba? Manamba afele ngawashiya.
Aphuma kuwe ama number. 066 369. Alright, kanjalo bafethu. Thank you ngiyabonga ne. Yizo. Yebo lapho.